Indlondleni ophapha ekhanda kaMenzi ndaba ulalele lo muntu omemezayo sengathi uyakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile chitha ingqole endala kwamalandela besibindi buthelezi ngokukhuthazela umntakandaba yebo bebemthuka bebemcokofula bethi uzwela ithini kayikubusa kayibankosi athi bamgcoba amafutha empepho yakithi kwamalandela indlondleni ophapha ekhanda isigisa amadoda esehlula abafazi kwakhethe omthandayo nani mampondo nani mandebele senosala nisho nithi nibona indlovu yesilo nimbonile ubhejane ephuma esihluwini isiyalele endlovu sodida senkona encane kandaba edidimbala umphikeleli wensizwa ngobe phela amadokozulu esephelelwa ngamandla umaphokophela bengayinsizwa besinikinikana bengabede besinkona ingwenyama ogijima kandlelande xhalufifi ekadadwa bunohlahla nani mandebele senoguga ndelile enike nabona iseno lesilo sikandaba ohlambe izandla athi amakhanda amadoda wona kumhlabanela kwakwagcwala ifunda zonke zomfula eseke somkhuze eseke sothukela nani magunda nahlala egodeni kwanogoma gijimani ngendlela sonkana niyobikela abangakeswa ngithi likhulu lenyelela sulufasana endlovu emnyama yasobhalule lizoshisa iy'gotha zokonongoma inkwane encane kandaba ekhwela phe kwedla egazini batho isenoyisemkhulu hawu ngasiyitha ndaba ezitha ekathi uyahlola ndiba abahlolayo intula ebathe ngodonga lapha kwabheka uzulu imfukuzane evusa ubusuku iyabona mama semandebeleni ubhejana odlaba kayise phume esiqwini adebe kufanele ungalonde kagabela inkange zawo isigquntswana shobathi bakwelula ndaba kuphele engqulwini eyakhinde iyasha kufosta epitolo zama zam MC Bhota indlovene ebatha umbhudu bofu ubheka nongoma indlukulu ehla inyukanyuka ngebhasi lamatimatika zazini eladuka laduka beyoginqa iduba bendaba ngakubusa ukwaqini uqasa likawasa inkomo esengwa iviyo uziya inhlonhlonga inkomo ethathwa zibawu suka eduze komntu omngekhulelo fulathela bobona bhidlini khulumisela udwedwe lapha kumabhunu kuyekozonda ubhudi benogwashagwasha yeke leso nkomo uyikhipha amakhala ayisela uswanguze luswa indlodla kithi kwakhethe omthandayo umthudu lo futho ongenala ngokwadayisa mdlokombana vukume ngentaba ufukudla amadoda mlade lo bhodwe econsayo socijhola umagwazo loshayiza ququ impeqhathe yokumathanga etshitshe sala kumasiwabholwa lapha komgilije emashini uyeqhatheke sinqe samngenetho elihloko lendlunkulu sihlangu simagqabha sinamanxeba sagudla ivuna ngesamndaba umbiza ngegama umntu ngakasi inkosi yakhe thenaleni leshawuthe ushampiyoni umahletoze phephandaba umthotho wajama ohlabusomila usekela endlunkulu yewadla shiye morala luphesha mzacoyikhomba amagumbi nange sejabule mama phesha ubhejana uzusisiza uqoqele ukuna kandaba indida ndithane kandaba edithi insuku namhla kwandaba iyabuya phesha uzulu nondlunkulu bibheka kusasa kanti inkosi ifike ngayizolo indaba ezokutoraha lapha bamhlophe abelungu wavula umgoqo uvala amadoda amabili bekuvala u-o2 zulu omhlophe kakuno-jj bosh of mehlomane kwaziwasa amakhosana sabikelana emhlabelweni inkosana inkosi unkashana ugrete egane kawushamase yalalingalele kabhusha emadibeleni inyathi kandaba empondweni makopela ebhatsele ngomanyasa ezala ngumadwala lapho kwadukusa kwasikashaka undaba omhle kakhulu onyebhezo phela ngaphathi namhla khona susakhethekweni emadilomini kwakwagqumagquma umhlophe amadlovu amhlophe abelu udadewabo jj boshofu izulu elibhula umlilo ngamasu abanye bobhula amahlahlu baswenqokonqoko yakwamagenqe yini le nezekethe kwindaba wabe sakhuzela impuka zakhe ingqapheli zakukhipha ephepheni ushishile uzolo maholo limhlabela ibhaduzu zabelo nhleke enkanekisweni ugwajume benomasibuko enyakeni zasosuthu siyobe ebhula emhlahlo ibanu kwendaba ibhubasele emthendeni kandaba edlule eshishile zentaba lezimbili imasilo nelimasilonyana kwelasefreyistata kwakwagqumagquma ukanyekanye ezala ucebekhulu heladelo phose emashini bedraya intaba zepitoli phereza lomr sondag igugu ehlela bukekalade habe ebuka ngale ebheke emamelodi daxa wadaxa mntakandaba simamomo vuya tambambhaqa bulukuko kakuphekela umhlahlandlela wamakhosi ngompando ngokucotshonywa kandaba sinhle khethe mabala siza gqoba zikethele khona oyise noyisemkhulu ebheka amagede kwamahambe evuleka noyengane pastor passport simthwase seswazini yakhethela zingane zanobamba sathi thatha ndaba nakho umqamo lakho iqamela ngawe naleni unompunyu mpunyu inkuzo bayibamba ndle abantu sebayivala ngehlahla bendaba ungalwela uphongolo uyokuzuthesa uzela senza khona langwane inkuzo ekho lapho entaba zasembabane amabombe ajikujela etheni ushabalala gqabhazela isisu wayihudela wabhala umnwayinwayi uyajabula mfundi welanga wanwasoma sephepheni inkosi ethombela ehlathini amanye amakhosi athombela endlini ekhepha inkomo sothe uholo gwebhi kwamshanelo kwakwagijima umkholobane kholobane ezala emakwanyaneni wayobikela umzweni umzweni esehle esenyukwa kwakwamazibheshu funa kandaba ungethe kabi wagethe wanyukela eminye imfula ingetse ibheke ezantsi usibambana nkuzi besa bembumbulu wambamba uhlenga uqeda wapha umkhonto washaka ngokuthi wavala inkomo sususweni athula amadeba washo lutho ukhulumisa umkhwintshi mntakandaba osebse mhlopho zide zikanyanga ntathu siye siyavuka sesibovana wamjika phansi uvavale kuza kwakhetha omthandayo hayi khweba ichoma zombili shintsha ushintsha iblack face mntanda bona zidina dubula begagasa bethi liyahlohla itheko inkungu embatha iy'ntaba zawadayeni kwakwadideka amadura amadala nanamhlanje nasadidekile wadeda umagayisa inkosana bayibeka bayiphika bokomvudlana ulotsholo ngeme emdletsheni kwakwalezeli mamkamthetho wathi yeyeye zangena inkosi ekhaya undaba omasenyama lapho khipha unyawo wavuka iqaqwanukela umkhonjini ezala emadlovini mbambo wepala endala kwadleka ingabe ihamba phansi njengomsonya yini zenakabi intanga zakho mageba ngoba zanabele kwayisenze sayiza gabhola khakhonyo kwandwanda wakhaba kathanda owona. Walobola wayilanda komkhulu wakho usitholana inkosi ebhala ngemvubu amanye amakhosi ebhala mpetsele lagida ligida eliphindelele wambamba usigoma ekhakhonyoko utaba simbi zakhela kohloko ntulu uqhawulana gadleka amagebo gadla ntukumbo kanjalo ngoba ugadle ngomntwana usibo benonzuzo sangoma esaphula umhlahlo mthanda sezedlulwe zomyeko iphakule nale inkulu yesibongo lulangakazi izulu lode umphakathi wentaba ezimbi phakathi kwesigogo lulangakazi umbala uhlabe intebe zawumbuzi lamduma afehle zala kambulu umzuzu waphumela kufufe zala amatseleni bawuphuma phaphatheka jabula umfazi wano oyingili oyobona uthambo lukandindila umhambe sakhe amanxiwa velembe kamuzibheka kudayisa indlamini ejozini sembuleka izinqa emdletsheni mbena mbena inkulu kabe kabhushop khani hayivuma kejokweni bayigqogqele ikezi yavuma yona bayibize ephuphe ekusentoni intamba amaqeda ndiza nqamla amajoko zasala ikhulu ibhekisa amakhanda phantsi bathekwana phezu kwendlotho zirukuduma hadume karabthaba yamjabhisa otswebhusha iviphe zala kwaconco ngananti ihatsi edala hela kithi engifaka ubhekile hele sindaba liyaxabanisa iyekele sijay mthetho isikhulile yabhusha kunamla amazinyo yikhwebe zawugqibela uphi double board hagqibela nguhatsi myerodini khuluma isilibhadi mhonqe imantshini kwanongoma wancibileka umkhabe inkosana bhusha obukhali abayibeka bebakasodla uthofu ngococo oluncane litsiphulela lashimadla ethondini alazo laphelele esandleni hlutha umabhulu mbawula inkozi amaphika amhlophe kakwamadoda ngayithinti leyo nyoni ngezulu mhla nayithinta kozama samthekno olwandle umemezi kadini okumemeza memeza ubheke epitori ntandaba intuthwane zakho ndaba zakulandela zaphakama iindwele zamasulu wawumutsha kugidleke zala ngupewuli wawumutsha kumandela zala khongolo sekudadwaba umasipala yaqintsha bekuthele bhayi saqhuma isibhamu kwakwazama sampitori namaphethelo laduma izulu ethekweni pheko olwandle ulwandle lazo lahlokoma kwakwahloma imbhuku sibuye sala kwandebele inyembe zehla ngempimbi herigwa wazothi kusahamba mazulu sayipitori sawubukela usilovu uthi saqamba amanga izindla zakhe walekolo kwazulu uyafumbuka unjengekho kuhamba koniwe inkosazana lephesha u-an waqhama damuka odwe muntu silo sindlebe zibhobo zinhle zinhle bajelezana komthenjana nophiphiyezana mlomo vuda baye emanqongweni amaqhawe ahlasela inhlaba induku wafuwa wamuhla ayidambi bakhe sizole esikhundla sakhe wamuhla ayidambi zidweba ngasekhona wamuhla umkhwazi endlini usetsheni unyeni moze upholo esikhundla sakhe wadla umpontshana benomabanga benolithini benophiviwe zala khumalo benosunga umgoqo zatoze zala sibiya mezidingwa mphuzu yashiswa khashula umphimbo waqhamukela mntama aqhamukela qhamukela hloso webso samareyo sufuqa ungcobe nentombi losengwavuma kwathi uswini amabhado sulela ngawusuthu fuqa uzakheni ngoba uzale nkosi usolomon omsempumalanga hamasdale hawukhawula mthenjana ndini subonakele wawuyotshela unyoka ugane endlunkulu khona uzoba ngumntwana wadla mdlezidlo hlaluzidla mntu abhusha omkhana wamuhle umzamo kwabokini kozulu wamuhle umzamo sifiso oqedela uzubhahlasela endlunkulu umlilo basawuqaba udrayive wengonyama washo ujeli bahlebule amageba kuyophinde kuhlangane wena wedlovu Wena wedlovu. Wena wedlovu. Wena wedlovu. Bayede. Bayede.